into yokuqala njengeqembu lenkatha uma nisivotela sithatha uhulumeni ngomhla ka29 May seselinsuku ezimbalwa siyobuyisela thina umnotho ezandleni zabantu bendawo. Ama-tuck shop lana nepaza shop ozogcela abantu bokuhamba siyobaphuca labantu bokuhamba siwabuyisele kubanikazi bawo bese basilekelele ukuthi bangawi aqhubeka phile ipaza shop nama-tuck shop. Lapha sekwagula khona emadolobheni abantu bokuhamba bokufika abantu abaqhama ngaphandle kwalelizwe abangena ongekho emthethweni siyokulungisa lokho siyobaxosha ukuze kubuyele abantu bakithi amasaloni siyobakhipha labantu bokuhamba kubuyele kungena abantu bakithi abantu balapha kwaZulu Natal. Futhi thina siyogcizelela ukuvuselela komnotho wasemakhaya nasemalokishini ngokwesekwa laba omama abadayisa emgwaqeni nobaba abadayisa emgwaqeni nasemarenk nabadayisa ngaphandle ezikoleni. Thina masephethe thina esifundazweni saZulu Natal siyobalekelela labo ukuthi amabhizinisi abo abe nozinzo. Futhi siyobeka eqhulwini ukuvuselela kwenqalazinda noma ukuthuthukisa kwenqalazinda. Imigwaqo yonke yasemakhaya masephethe inkatha soyifaka itiyela thina. Mawuhamba ngalomgwaqo lo ohamba ngapha obheka eGubevu unebloho lapha owafa kwimali enkulu lakhiwa yadliwa imali yatshontshwa lashiwa kanjalo ngenxa yokuthi abanendaba labaphethe nokuhlupheka kwenu. Imigwaqo lesihamba kuyona netiyela igcwele imigodi ngenxa yokwehluleka kwalaba abaphethe uhulumeni. Imigwaqo eminingi yasemakhaya ilubhuqu futhi kwayona ayihambeki ngenxa yokwehluleka kwalabaphethe uhulumeni. Lo hulumeni okhona anisazi simanga ngicela unixoxele indaba eningayazi ukuthi noma nizwa nje kumenyezela la emsakazweni ngoba nje bakuyokhethwe njengamanje ongqongqoshe niyaqala ukubezwa bekhuluma kangaka emsakazweni. Angithi njalo mawuvula iradio nje uzungqongqoshe ulapha ungqongqoshe uyothula intuthuko kube ngazi ukuthi sonke lesikhathi ongqongqoshe bebengekho baqala kuba khona manje basekuzovota bakwenza lokhu ukukhohlisa nina ukuze nicabanga ukuthi khona abakwenzayo okungcono. Uhulumeni lona nje lomnyango wezokuthutha wezemigwaqo kubuyele emumva imali engaphezulu ka1 billion abahlulekile ukuyisebenzisa ukufaka itiyela emakhaya kanye nokuvala ama-potholes emgwaqeni. Kodwa ngoba kuyovota ke hayi banelogene ezinhle kabi lapha emsakazweni bakhuluma kahle kabi ngicela ningadideki ngoba yabona bakwethu